Sanibonani guys, igama uNqobeleni phethela amazivela e-homecoming ngomhla ka-17 September. Hayi-ke guys, uZethu-ke wazama ukugqugquzela uNomusa ukuthi akahambe e-police station atshele uSifiso ukuthi icala akasalisuli. Ushilo-ke kodwa phela uNomusa ukuthi yena usafuna ukuqhubeka nokusula icala ngoba akafuni nje ukuthi aloke akonyolozwa kabili abomama balaphaya esigodini sase-Okhambeni beloke bemgxeka bethi akaziphethe kahle. Ushilo uZethu ukuthi awusenzeli wena la kuphela sisi, yazi phela mengase kuthiwa uyaphuma ukwazi usezohlukumeza abantu abaningi besifazane, iyona into oyifunayo leyo. Wathi lalela la, kahle kahle lokho-ke akusiwona umthwalo wami ekumele uthwale yimina emahlombe. Umuntu nomuntu makayithwalile umthwalo wakhe, mina ngithi leli cala leli ngiyalisula. Hhayi-ke guys-ke uZethu nolimi lwakho olushilelayo ugcine-ke kwazile ukumconvince uNomusa baqhubana baye e-police station beyotshela uSifiso phela ukuthi-ke icala alisasulwa. Ujabule wanconcoza-ke guys uSifiso, noma-ke omama kade belapha e-police station bebeloke bembuka kabi uNomusa, bembona nje njengomuntu wesifazane ongayiphethe kahle okwazi ukushiya iy'ngane ayizele kumkhulu wazo ukuthi ayikhulise yena ebehambile kubafana. Guys, ukube wacaca-ke uNomusa ukuthi lalelani labo mama, lokho engizokwenza manje angenzeli mina, ngenzela wonke umuntu wesifazane la Okhambeni. Kanti-ke njengoba nginey'ngane mina ngizele, angifuni nami iy'ngane zami igcine nyukubezeka ngelinye ilanga ebese ngabe khona umuntu osukumayo ayikhulumele. Ayi-ke guys, umane nje uZethu waba proud of uNomusa emva kokukhuluma phela la mazwi lawa amnandi kangaka agqugquzelayo. Uhambile-ke guys uNomusa waya khona-ke e-police station, wahlala yena noSifiso bathi ukuxoxa kabili kathathu mayelana nokuthi bazokwenza kanjani ukuvula leli cala belenze futhi ukuthi liqine ukuze phela avalele ukwazi ejele uNosiphela. Umane nje wathi uNomusa ucela ukubona ukwazi. uSifiso-ke guys wazama ukumnqabela, wathi ngicela ukumbona ukwazi. Wathi cha, akumelanga umbone ukwazi okwamanje ngoba phela uzomane akuthuse lo muntu akwenze uqhaqhazele uzwe iy'ngabazi nanokuthi kumele ngampela leli cala leli ulivule. Wathi ngicela ukubona ukwazi. Wathi kodwa nesiqiniseko salokhu Nomusa, angiboni ukuthi kumele umbone manje, okungcono mbone uma-ke selidlulile lonke leli cala leli sabona ukuthi uyagwetshwa yini noma cha. Wathi Sifiso, ngicela ukubona ukwazi. Ayi-ke wagcina emhambisile-ke uSifiso-ke yena akavaze engene khona. Umane nje wanikeza ithuba uNomusa ukuthi asinayibethele kuyena ukwazi. Ukwazi ugxume kwangathi ingane encane ibona amaswidi imibona phela uNomusa. Wathi hawe ma, uzile uzongivakashela? Wathi angizile nje ukuzokuvakashela, ngifuna ukukubuza ukuthi uzizwa unjani njengoba ula emva kwalento ongenze yona. Hayi-ke guys, wayixolisela umfana wabantu washo ukuthi bengicela ungisize bandle usule leli cala, ngicela ulihoxise leli cala ngiphume lana. Wathi ngithi ngikwenzelani lokho khona uzophinda futhi uqhubeke uyonyukubeza abanye? Wathi ngiyacela bandla Nomusa, cela usule leli cala bandla, ngiyacela. Wathi ngifuna wazi ukuthi usazobhadla la, wena ubuyitshela ukuthi uyangicindezela, ubuyitshela ukuthi uyangimosha, kodwa ngifuna wazi ukuthi kuzogcina mina. Hey guys, uNomusa wavuka waba yibhubesikazi, amandla bekade emphelela. Hey guys, amana agqugquzeleka, amandla akhe azalwa kabusha. Wabhonga njengebhubesikazi ugirl, wama waqina emazwini akhe ukuthi ngampela lo mfana uyamvalela ngale senzo lesi asenzile. Hayi-ke guys, ngapha-ke uSifiso uke wathi ukuhamba-ke nje eyojabulisa laphaya ethaveni, exoxa phela nomngane wakhe efonini. Qhamuka iyani uZethu? Thema efika nje uZethu, uSifiso waphoqeleka ukuthi adruphe ucingo ngoba phela sekufika inkosazane. Hey guys, umane nje wathi uZethu, yazi wena Sifiso, into osuyenzele uNomusa, hayi mani iyamangalisa. Yazi wena Sifiso, unjenge-glue yala Okhambeni. Ngaphandle kwakho angiboni ukuthi le ndawo ingaba nenqubekela phambili. Umane wathi uSifiso, hayi khululeka, bengenza umsebenzi wami nje. Wathi kodwa wena Sifiso usembambatha esifubeni guys uZethu. Futhi bafethu ngize ngasho nanokuthi kodwa uphi usho bangiski mekunje. Umane-ke wachazeka-ke uSifiso mekuthi uZethu ubhizi loke embambatha emncoma. Guys, kwamane konakala guys, ngibone nje uSifiso sendela kancane kuZethu, noZethu angahlehleli guys. Hayi, sekunjalo washo ukiss guys,
umkhiss guys onzima. Yeyi, ovutha amalangabi. Awu, konakala kanjalo-ke guys. Yena impela lo Zethu-ke kade ethi nje, mina nenyanga soze mina njena, kasi-type yami lona, hayi ushadile lo muntu. Namhlanje kunjani makunje? Guys, uZethu ukhuluma enye into ngomlomo bese enza enye into manje ngezenzo. Izenzo zakhe azihambisani nezinto ay'khulumayo. But anyway, asikho-ke lapho. Engingakusho nje ukuthi uSifiso-ke ugcine ekutholile lokho akufunayo. Leya ntombi yalaphaya kohlungane-ke guys, kuyacaba ukuthi ngampela iyogcina icacelile laphaya kokubheka. Sengikhalela-ke umankwanyana bakithi. Njalo mengibona kwenzakala lesi simo lesi ngimane ngicabange lo nkosikazi olapha endlini okhulisa umntwana, ngibone ukuthi hayi usazokhala nkosi yami. Komele-ke athenge ithishu, ayithenge ibe ningi ngoba impela sengathi kuyoba manzi ngisho umcamela uphinde awujikise ekhala phela njengoba nje uZethu ezobe sengenile esewunkosikazi wesibili laphaya kakubheka. Hayi-ke guys, uNgaraji-ke yena-ke wenze wani-ke namhlanje. Indoda kuthiwa ayikhali kodwa-ke simbonile uNgaraji ekhala namhlanje. Uphinde wamfonela-ke lo bhuti lo mskeme 1,500 rand. Wangamthola futhi efonini wamane kuthi kodwa bro yini lo ngenza yona ngikuthembe kangaka. Ekhuluma yedwa uNgaraji guys, ebona kahle ukuthi wahamba u-1.5 futhi akobonga ngoba u-1.5 ohambile. Yazi abanye balahlekelwa u-10,000 ngelento yokugwaza guys. But anyway, ukhalelile ku-1.5 uNgaraji. Ngathi uvele ubazi ukuthi wawuntshontsha manje ubese sefise ngathi nje yabo le mali le angakwazi ukuthi ayakhe ngokuthi ayosebenza laphaya kamasipala, mhlawumbe agcine semkhokhelile-ke uShwabi njengoba phela intshontsha kuShwabi le mali. Kodwa-ke njengoba selimphunyukile leli qatha leli lakamasipala, chaza kona ukuthi usabhekene necala-ke manje likaShwabi. Ngoba uShwabi useyazi guys ukuthi uyena untshontsha imali yakhe. Shuthi into eyenzakalile-ke intombi yakhe uShwabi njengoba iwumngane noZethu, ike yathi ukukhuluma noZethu. uZethu wayitshela ukuthi lalela, lo uhambile wogwaza ngamasipala ngo-1.5. Wambuza kugela ukuthi hayibo ubhuti wakho uzothatha 1.5. Uthi angazi, mhlawumbe uzothatha kumashonisa kodwa nje uhambile ukhokha 1.5 kwaze kwasala ngisho imfalakahle ngaphezulu asithengele igrosa lekhaya. Hayi-ke ugelo wamane wahlanganisa 1+1 wabona ukuthi le mali le iphuma esisefoni sendoda yakhe, wahamba wayitshela. Hayi-ke ufike nemvubu-ke uShwabi. Yeyi akambhaxanga kanje uNgaraji, efuna imali yakhe la phambi kwabazali bakhe. Yeyi lokudla bebesi bayakudla nje ngesapha, hawu kugcine kudliwa yitafula guys, kwachitheka. Nangu phela uShwabi ula nemvubu usho kumqeda uNgaraji. Guys, akugcini-ke lapho, ngeke phela agcine nje ngokuthi amshaye ngemvubu, amshaye uzomxosha nasemsebenzini, okusho kona ukuthi uNgaraji uluze ×2. Ulahlekelwe yilo msebenzi wakamasipala bekade ethi uyawuthemba phela usezohamba yosebenza kona, uphinde walahlekelwa ngisho umsebenzi wakhe lo bewuthatha kancane walaphaya ethaveni. Guys, kumabheketwana. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ungakhohlwa ukusubscribe and comment. Until next time. Bye. Sanibonani guys, kaMonqobeleni phathela amazwibela e-homecoming ngomhla ka-17 September. Hayi-ke guys, uZethu-ke wazama ukugqugquzela uNomusa ukuthi akahambe e-police station atshele uSifiso ukuthi